Sawubona mfethu ukhuluma nosazi soqhamuka ikhathi V2. Ngizwa kuthiwa nangu Prince. Ngizwa abantu ngidlula ngala nanga kuthiwa nangu Prince. Ngikuwa sobalo Prince. Mfethu uPrince Khonco is an emerging artist. Kodwa ngasho nje ukuthi umculo uqale manje ngo2020 but izinto esengizenzile seziningi kakhulu. Number 1 uma ngiqala nje ukucula umculo wami uqale wadlala eGhana. So ngawususe eGhana wangena USA. Wasuke USA wangena kuma radio stations awu12 eAustralia. So uma ngabe mhlambe umuntu nje no Facebook wami banokubona ukuthi nginokuperforma koZimbabwe. The last crowd engiperformed kuyona eZimbabwe had about 60,000 people. So uPrince lo muntu ngiphindeke ngibe yimember yomkhonto lo wangihlonisa iartist eliyimember yomkhonto wesizwe. So I understand ama dynamics ukuthi uma uartist kufanele ngazathi kwezinye indawo kufanele ucule kuzona cha iartist nje lomkhonto ngiyacula kwamanye amaqembu but it's clear ukuthi ngumkhonto wesizwe. Ngiyakuzwa mfethu Comrade Prince mfethu ngithi phela ngithi ngizwa ukuthi umkhonto Comrade Prince. No ufuna ukubuza mfethu yini inhloso yakho noma yini injongo yakho noma yini eyakwenza wakhetha mfethu le character kuyona manje for ukucula. Mfethu angibalula ukuthi over and above ukuba umculi mina ngiqale as an evangelist. So I'm still an evangelist even now. So then ekushumayeleni kwami ngase ngithi no let me just add music aphezulu. So music ke uyazi ukuthi ukuhambisa everywhere. That is why kuvuleka iminyango kuyona yonke indawo. So without limitations. To an extent ukuthi yabo nje last year I got nominated for Britain Got Talent. But ke ngenxa yama dynamics umuntu agcine engakwazanga ukuhamba. Ngabe nje bekade ngiperforma elokhuzana lapha eBritain. Kodwa ke nje I'm still expecting more because iyabonakala ukuthi my music is opening up doors. No ngiyakuzwa Prince mfethu namhlanje ngoba uzoperform ababukeli behlele emakhaya kuyimanje bebukela eziphi ingoma mhlawumbe uzoziperform uzothi nje uba highlight kancane. Mfethu ingoma yami edumile kakhulu ingoma ethi Khazimula. So yona ngoma leyo engishaya kuyona even overseas I sing the same song Khazimula. And then bese ngiba explainelela ukuthi ichaza ukuthi it's Khazimula Khazimula. So that is the song. Then bese kuba khona elinye lithi babheka ubuso babo bakhanya. Bese kuba yokugcina ethi I praise your name O God. So uma ungena nje ku YouTube uthi Prince Khonco I praise your name you'll find that song. No thank you so much for ngesikhathi sakho siyabonga kakhulu. Over and above that cela ukuthi kumbukele ekhaya please make sure you vote for umkhonto wesizwe asibonge. Danko. No kubonga mina kakhulu mfethu ngoba sila engathi sazoba mnandi kakhulu ngoba maningi ama artist mfethu. Usazise lo uphuma kwikhathi V2 bafethu siyabonga kakhulu mfethu. Subscribe abantu to this television. No thank you so much bafethu babukele ekhaya ngoba nihleli nje senimdlula uPrince mfethu ngendlela asho ngayo subscribe lapho ikhathi V2 usazise lo uphuma kwikhathi V2 ngicela hlala nibe nathi sazoba mnandi ngiyabonga.